Politics, justice, umnotho, emphakathini. The stories that matter, wrapped up for you every week. This is the Gagasi FM News Wrap, hosted by Spumelele Zondi. Hey Dola, igama Siphumelele Zondo nondaba ofika neindaba every single week right here kwi Gagasi FM News Wrap. Today si Nongoti wethu who's going to be analyzing a lot of the legalities that we've been seeing in the last couple of days. Siqala laphaya kwi Mahlanga Commission sibonile ukuthi ungathi kuyavela ukuthi kuneyintsolo zabantu who may not necessarily be the ones who are suspected of ukuntshontsha imali ethize kodwa ungathi nabo they enjoyed the proceeds of those crimes ngeinsolo lezo. So sibheka ukuthi engabe nawe unecala na if you are enjoying proceeds of a crime. Bese kuba iloliya daba lwabantu abavinjwa lapha edolobheni laseThekwini kuthiwa hey wena una passport engabe uyi South African, engabe inanoma ubani mina nawe esingamvimba nami ngingavinjwa nje ngivinjwe inombane kuthiwa angiveze eyami ipassport noma i-ID. Bese kuba iloliya daba lokuthi kususpendwe on precaution uFani Masemula, uLieutenant Fani Masemula, loyo oyu police commissioner kwa-national ureplacewe. Engabe ureplacewa ubani? What does all of this mean for the purpose of fighting crime la eSouth Africa? Ukhona-ke uZikalala, siyibheka naye. Zikalala, sawubona. Angikubingeleli nondaba, ngibingelele kakhulu abahle beGagasi. La kuke kwavela kwizinto ezenzekayo lapha kwi-Madlanga Commission ukuthi kakhulukazi loliya daba lwe-Eskom nemali ezinkulu ezingaphezulu kwa-75 million wamarandi zakhona lapha kwa-Eskom ukuthi kodwa ungathi angeke bamlandelele kahle kahle uLeleti Inkosi ekuyena unkosikazi lapha. Kodwa-ke engabe umengabe ngiyi-beneficiary yeyimali proceeds of crime, engabe kunenkinga lapho? Kunenkinga enkulu, kuneyinkinga ezimbili. Khumbula ukuthi into esuke ifuna umthetho ithi le mali kade uyisebenzisa uyitamuza yona imali yakho le. Imali noma ngabe kuthiwa uphiwa yona, imali yabakhokhi bentela ekufanele ukuthi ibuye izoseva noma izokwenza izidingo zomphakathi. Mase sitholile-ke ukuthi sikhona umthetho kubusa uyasebenza ngemithetho emibili. Ile esiubiza ngePOCA, Prevention of Organised Crime Act, nomunye esiubiza ngePRECA, ovumele uhulumeni ne-NPA ukuthi hayi ake sihambe siyobona ukuthi yiphi imali esingakwazi siyithole noma siyirecover bese sayithatha siyibhinisa kumuva ku-treasury. So mangabe kuwukuthi khona umuntu othintekayo lapho kuzobe sekuyabheka ukuthi ngabe ubuwazi yini ukuthi le mali ivele kanjani. Mawazi ngena nonke lapha eboxini. Mangabe ukuthi bungazi buyisa le ncane esikhona ngoba sifuna ukuthi sibuyise imali abakhokhi bentela siyibhinisele back kuma-coffers kahulumeni. Ungathi okwamanje bathi angeke baze bambheke uLeleti Inkosi kunkosikazi kaSiyabonga Nkosi. Ziye zibe khona izathu ezinjalo noma mhlambe ngabe kwenzekeni? Ngingacabanga ukuthi ngabe kusaphenywa. Khumbula ukuthi mangabe uzothatha umuntu umfake ebhokisini ukuthi kuyena ngikuthwesa icala kufana nokuthi uphethe isibhamu esinenhlamvu eyodwa nesitarget udubula kanye wageja sekuphelile. So kubalekile ukuthi ngaphambi kokuthi uqale bese uthi ke sengiyashushisa la noma khona into ekufanele ngiyenze uphenyo lakho lenze kahle bonke ubufakazi bakho buhlangene buthule makuthiwa uyahamba enkantolo uzobuya sekuthusa uyawina. Akuchazi ukuthi mabesho manje bethi hayi sizokuyeka nje sekuphelile udaba. Cha, kungenzeka ukuthi basahlehla basathatha amandla once bawathola bawuhlanganisa kahle yonke into bazobe bethi ke sesiyangena-ke. Enye yesibili engenzeka ukuthi khona yokuthi kulungile ke kuthiwa siyakuthwesa icala mangabe kade ungazi ukuthi le mali ivelephi noma mhlawumbe uyisebenzise kanjani sisazoyithola yini na. So akusiziki ukuthi sisebenzise imali enhle ukuthi sijahe imali engesikwazi ukuthi siyithole. Engabe sithatha leyo mali le enye esokushushisa ngayo sihambe siyobheka abanye abantu ukuthi ubani abanye singabashushisa la ukuze sihambise umyalezo othi ubugebengu ngabuyiseli ubugebengu mangabe ubenza uzogcina usulele ejele ikakhulukazi mazothatha imali abakhokhi bentela. Zikalala, ngazi ngani ukuthi unkosikazi wami noma ngabe uthola amathenda noma ngabe usebenzela uhulumeni noma ngabe wenzani, ngazi ngani ukuthi imali yakhe yontshontsho? Kufanele ubheke uzokwazi ukuthi imali engena la ekhaya on a monthly basis. Wazi ukuthi amandla nisuke ninawo angakanani. Ngeke ngivele ngivuke nje sengiyavuka kwami hawu nangu sephethe uhlobo oluphambili lefoni noma sephethe uhlobo oluphambili lwemoto. Umbuzo oqala engizobuza ukuthi imali yakho uyithathiphi.
Mase ngibona ukuthi khona la konakala khona fanele ngibe sengiyahlehla ngoba angifuni izingane zilale zingenamazi zingenabapha ngoba kuthiwa sesiboshwe sobabili. So lento sekuthi ebikibizwe nge-lifestyle audit ikibaluleka awugcini nje kuphela ukuthi uyenze emsebenzini awuyenze nasekhaya la uzobuza ukuthi limali le ekhaya ivelaphi kuphi la uyithola khona kwalula kangaka ukuthi sithenge izinto ezibizayo imali yakhona ivelaphi ila uzobona khona ukuthi ayi engathi khona okushaya amanzi la ekufanele bese uyahlehla wena kakhulu if ungafuni nawe ukuyithola sekuthiwa ususejele. Bese kuba khona-ke lokhu mhlambe abanye abake bakwenza ukuthi ihlobo kungaba undodana kungaba umzala uqale ibhizinisi bese-ke nalokho ngabe ku-wrong ukuthi ngithi ngiyisikhulu ngapha bese kuba nemali mhlambe zamabhizinisi ziyakundodana. Ku-wrong kakhulu ngoba uzokhumbula nayo into ekhona noma ubani umuntu efaka isicelo ekhulumeni ukuthi ufuna ukwenza ibhizinisi naye kunento esibiza ngokuthi ama-declaration baze bathi either declaration of interest i-declaration la kuthiwa khona of independent bid wedwa yini khona yini omunye umuntu okhona ingagcini lapho nawe wena ongaphakathi bese uyabuza khona mina umuntu ongaphakathi omaziyo ongenzeka ukuthi udila nayo le tender esikhuluma ngayo into esifunayo kufanele kube clear ukuthi ukuwina kwakho lo tender ukuthole ngoba naku usebenza ngendlela ekuyiyona yona ukuwina kwakho lo tender usebenze ngendlela yokuthi uzokwazi ukuthi uwenze lo msebenzi kungeve ukuthi kukhona okunye mhlambe ukwenzelele kube khona noma ongabonakala sengathi kukhona ongahambisani nomthetho. Once ke wawasayina wonke lama forms mathathu asiqale ngawe wena ongaphakathi conflict of interest kuzothuza khona nabantu baziyo la once waqamba amanga uyifungele le nto uyibhale lapho ngaphakathi ejele bese kube yesibili independent bid ngesikhathi ufaka ibid yakho ungabe u-independent ngempela yena mhlawumbe uyakholudwa yini nabanye and then yesithathu esuthi awuchaze ukuthi ikhona yena umuntu mina omaziyo ngaphakathi wena-ke manje wena muntu oyifakayo le bid mase kuphendule konke lapho wathi cha akekho once kwatholakala khona okurong ukuba khona uya ngaphakathi ejele. Uzosilambisa zikalala. Kodwa-ke nalo olunye udaba la lokuthi kufakwe i-precautionary suspension laphaya kuFani Masemola Lieutenant Fani Masemola ekuyena ophethe amaphoyisa National Commissioner kuzwelonke. What does that mean? I-suspension enjani le? Kusho ukuthi ave ukuthi sikususpenda ukuthi mhlambe sithi khona okurong okwenzile sifuna ukuvikela ingozi ukuthi ingozi igcine ingenzakalanga umbuzo sobuza ukuthi kungabe kuhle yini emehlweni abantu nasemehlweni omphakathi kungaba umphakathi uzosithemba amaphoyisa if kuwumuntu esingambiza ukuthi uyena mdidiyile wamaphoyisa ama-instructions aphuma ngaye uhambe inkantolo uyaqhubeka uyeza emsebenzini bese kuthiwa ayike ukuze sivikele isithunzi sethu njengamaphoyisa ake sikuthathe sikubeke ekhaya sibone ukuthi ukhona nomunye ongangena endaweni yakhe athi ukuba ibamba nje lika commissioner for isikhashana asisho ukuthi unecala asisho ukuthi khona okurong okwenzile kodwa sithi ngesikhathi umthetho usenza umsebenzi wawo hamba uhlale ekhaya wena uzothola nethuba lokuthi ukubheke kahle lokho ngoba sifuna ukuthi ngaso sonke isikhathi isithunzi samaphoyisa sivikeleke ukusebenza ngamaphoyisa kuvikeleke nendlela esizobe sisebenza ngayo kungabe khona umuntu oyothi ayi mina ngabona ukuthi wayezoluwina icala ngoba wayesasemsebenzini kungenza ukuthi khona ubufakazi afake ngaphansi kwecarpet noma kugcine bungavelanga ukuze sigcine lapho si-right hamba uhlale ekhaya thina siqhubeke siphenye ngala sokushushisa ngala once wawina hayi usungabuya sikuxoshile. Uyiphoyisa engabe wonke umuntu kumele abe u-National Police Commissioner kumele abe yiphoyisa? Yabona umbuzo lo okusadinga ukuthi mhlambe njengeNingizimu Afrika sithi ukubheka kancane sizobheka ukuthi sidinga umuntu onjani ukuba ubu-National Commissioner lapho sobe sesibheka ukuthi imiphi imisebenzi ekufanele ingene asikhumbule le position ayiveli nje ngoba nako ikhona umthetho sisekelo uyasho ukuthi ayibe khona sizoba ne-SAPS Act iphinde isho ukuthi ayibe khona kodwa ingasho ukuthi ama-qualifications anjani adingakala kodwa sesiyabona manje ukuthi udinga umuntu esombiza ukuthi uyi-career policeman so ilo oqalile wahamba utrain u6 months wabuya wabo constable wabo sergeant wakwazi ukuthi akhuphuke ngama-ranks kodwa at the same time kube umuntu othe uqina kancane ngala ngasencwadini yazi ukuthi PFMA ikhuluma ngani azi ukuthi eminye imithetho ethinta ukusebenza kwangaphakathi kuthini azi ukuthi imithetho ikhuluma nge-management of abantu management yama-resources kuphi la ithinteka khona ngoba sesiyabona ukuthi engathi akudingakali umuntu kuphela lapho ozokwazi ukuthi afike abopha phenye udinga umuntu ozokwazi ukuthi akabophe akaphenye akenze ama-budget akenze sure ukuthi makuthiwa kuyakhokha ngendlela okuyiyona akabheke i-performance noma ukusebenza kwamaphoyisa nokwey'teshi azazobheka ukuthi
isingqalasizinda samaphoyisa ama-assets akhona asebenza kanjani. Mawuzothatha umuntu ozoba nesayiti elilodwa uzoyithola ususenkingeni njengoba ubaba Masibola seyithole sekuyona manje la ethi khona mina ngangekho nanokuthi kukhulunywa ngethenda ngithe mase ngithola ukuthi khona okurong kwabe sengiphakamisa isandla. Inkinga yalokho umthetho uPFMA unikeza amandla wena neresponsibility wena as umuntu o-National Commission. Kwaba khona okurongo okwenzakalile wena ozophendula. Awuphendule kuphela ngokukhuluma kodwa nokuya ejele nokuthi hambe ufike uphendule enkantolo yila bezokubiza khona bethi awuchaza ukuthi wenzani mase usubonile khona isigameko esinje esenzakalile. Could that perhaps be the reason Puleng Timbane, perhaps as the Chief Financial Officer yamaphoyisa SAPS kazwelonke, is acting now in this position because khulunywa indaba zeyimali la and nangu nayo ngathi uqhamuka kwiposition yezeyimali? It may be futhi kwenzeka ukuthi because uyena obomvuso wenyamazana. So if she was able to identify this type of maladministration, mhlawumbe upresident uthe ehlala phansi wathi engathi nango umuntu ozokwazi ukuyibamba kahle lento. Kungenza ukuthi khona okunye okukhona singakubonanga lokho bese kubona nje bekuyinto encane kodwa kuningi okukhona ngaphakathi. Ake silande umuntu ozothi mayese kuthuse yabheka la uzo understand ukuthi makhulunywa ngamabhuku noma ngama finances aka-SAPS sikhuluma ngani. Kodwa ngingagcini lapha kube umuntu ozokwazi ukuthi makuthiwa khona uphenyo kufanele lenzeke ne-information ebalulekile ye-intelligence yiphi indlela azoyihandlisha ngayo ngoba sethi hayi ake sithathe lokuthi abe yibamba kancane ngesikhathi sisabheka ukuthi ubani umuntu ongangena kule position permanently. She's not the first non-career policeman to be or policewoman to be in this position. We've had Ria Pierre, we've had Peggy Cele, for example. Do you think that had implications of any sort? Yes, abakhona, because you then have a person who may not be able to draw from all sides of what is required in the role of being a national commissioner. It's a very important role with many sides and many faces that you have to look at. You wake up in the morning, you are the person that receives the intelligence. By the time you go to sleep at night, you have to authorize whether millions of rands have to be paid to various service providers. So if into yakho ungayazi kahle noma istori sakho kungekho la khona utrain khona kahle, uzobe usuba nenkinga ngoba khona la kuzoshota khona. Noma uthola ukuthi usuthembele kakhulu abantwini abangaphansi kwakho ama-deputies, nawe uzothola ukuthi khona la bekulahlekisa khona. So kungenza ukuthi sekuyisikhathi mhlawumbe ukuthi ke kubheke ukuthi ayi ukuze ukusebenza kwamaphoyisa kusebenza kahle kumele senze njani. Kungabe singa-adopta yini mhlawumbe kwenzeka kuma-provincial departments la khona kuno-MEC ucommissioner lo kodwa bese kuzoba no-HOD kube khona u-head of department wamaphoyisa lena ozobhekela strictly indaba ze-administration kodwa ucommissioner abe ilesi njengade uyisho nje a-career policeman ozokwazi yonke into ekufanele yenziwe ngokwesiphoyisa. And now in KZN, the Provincial Police Commissioner, Lieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi, has said that akwazi nje ukuthi kungavele kube inanoma ubani ovimba unoma ubani emgaqweni athi woza la ngikubhekisise iphi ID iphi passport engabe right? Partly kodwa ngokomthetho unako khona. Sine-Criminal Procedure Act eshoyo ukuthi iphi indlela ekufanele siyenze. Kune-section eyomthetho lapha eshoyo evumela abantu abama-private citizens noma thina ukuthi ukwazi ukuthi umbophe umuntu lenisho private citizens arrest. Kodwa so engachazi lokho ukuthi sesingahamba simisa noma ubani sithi imali lapho ngoba kunendlela uyithola ususengozini kwawena kade ubopha. So uyitshela ukuthi wenza into right kanti sokuwena ugcina usuboshiwe ngenxa yokuthi khona izinto ongazenzanga kahle usuyakidnapha kahle kahle. So into engicabanga ukuthi beyisho ubaba uMkhwanazi bethi ukuze ungayitholi usesenkingeni kungcono uthi on the side of caution. Yinto ekufanele uyenze fonela amaphoyisa ngoba amaphoyisa atrainwe kangcono kunawe ukuthi enza lokho. If uzenzela wena uzoyithola nawe usoboshwa, uzothola nami usoboshwa yilibona labantu leni sibiza ukuthi ama-civil claims usukhokhe inkulu imali le ngenxa ukuthi ubuzama ukusiza kanti usuyona kakhulu kunakuqala. Is it different if we are a big group ngoba sike sabona lento yenziwa ama-group amakhulu ekade ethi ayaklina in the center of Durban? It is different because ngokubhalwa komthetho it refers to one person. Only instance la khona sokwazi uku-acta khona as i-group mase kuthiwa khona umuntu obalekayo. And then meyibaleka-ke siyakwazi ukuthi bese siyajoyina sonke khona sobamba lo muntu osolo ngokuba isigila mkhubu ukuthi simthathe simbuyisele emaphoyiseni. Nakhona kade ukuthi senzani.
asimthathi sithi kuyena vala siyakubopha noma senzani sithi siyakuthatha sibiza amaphoyisa kube wona amaphoyisa azoqhubeka nodaba hayi wena ngoba sikwazi thina ukuthi siyingenele e-police station siyisayinele ukuthi sifuna simbopha ngani siliphusha udaba size siyofika enkantolo. So even nale private citizens arrest ayichazi ukuthi wena usuyiphoyisa njengoba sihamba nje samaphoyisa sonke, ichaza ukuthi masutholile noma wa-identify ukuthi khona wrong biza amaphoyisa kube wona zobe sisatha over. And does it explain the types of crimes esingambophela wona umuntu kulama citizens arrests? Iyasho ukuthi wonke ama-offenses ngaphandle kwama-offenses azohambisana ne-corporal punishment siyazi ukuthi siyaphela. So ngendlela evuleleke ngayo evuleleke kakhulu. Kodwa inkinga nansi. Yebo umthetho uyakuvumela ukuthi wenze lokho, but maningi amathuba ukuthi uthole wena ubutshela ukuthi wenza into right ususenkingeni if ungeke uzowazi ukuthi lo muntu ukhona. Ngoba into yokuqala yobisibuza ukuthi lento esibiza ukuthi reasonable suspicion ubone ngani. Yini into ekutshenile wena ukuthi hayi lo muntu lo engathi khona into ayenzile. If kuwukuthi ubuthola umuntu mhlambe umbonile kube khona into ethathayo esitolo, hayi ku right. Kodwa mozosola umuntu uthi hayi ngisola ukuthi engathi uyena wala eNingizimu Afrika ngenxa yebala lakho, hayi ususenkingeni. Kodwa Zikalala igcizelelayo ukuthi siyambopha sibiza amaphoyisa azoyiqedelela asimbophe simshaye. Hayi yebo once wamshaya nawe ususenkingeni ngoba uzobe usuyaboshwa. Nokumbopha kwakho futhi kufanele ake sibeke kanje uyamceba emaphoyiseni awumbophi. Ngoba if usumbopha kuchaza ukuthi wena nofakazi obuqandula ikhanda ophelele yonke into. Kodwa mawusola akuhlukanga nokuthi ufanele u-10 111 no crime stop uthi khona umuntu engimsola la ngasekhaya ukuthi angathi amaphepha kanawo ngicela amaphoyisa ukuthi afike azombona. Iyonto esikwazi ukuyenza ke le ukuceba hayi ukubopha. Zikalala sibonke. Bonga mina kakhulu bami. That is our legal expert Mpumelelo Zikalala. Lesichazela ukuthi engabe umthetho wase South Africa kanjani uthini eindaweni ezihlukahlukene nawe ungasinika ke owakho umbono ukuthi ucabangani ngalokho okusho uZikalala khona la nalokho besikudingida. You can write your comments below. Remember that you can always catch us as well on the app, on the Gagasi FM app every week, and mina nawe sikhuluma la sihlangana khona uma sesiyidingida bukhoma. Catch a brand new episode njalo ngolwesihlanu ngo4 ntambama. You can watch the podcast noma ungalalela i-podcast kwi-app yethu noma inini noma kuphi. Gagasi FM News puts KZN first.